Guys, come in and tap for me. Times two, Worldwide, guys. what's up? Times two, guys. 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 Play on times two. If you have a glove, slash it on. And then donuts and caps, guys. Asambeni, come on. Nali tuba lethu lokundiza nje manje. Sincane kakhulu esmoke sethu sodliwa kudlalwa, guys. Sodliwa sihleka ngoba simthatha kancane. Uzovela 500 coins kube buhlungu sekuhamba lama streaks. Asambeni, come on. Let's all move. Ngama donuts, ngama caps. Ngama donuts, ngama caps. Ngama donuts, ngama caps. Double tap the screen, guys. Asambeni. Wezungu. Wezunu bathi abantu banation abakufuni. Yini bethu abangifuni ngenze ntoni? Ndenze ntoni kubani? Yini bethu abangifuni? Bathi abangifuni ngobani? Abeze ngimbhonye. Andiwehlakani kakhulu last week. Ewunqoshishilisa akeze ke namhlanje. Umfana okangishaya ngenye imini ekangiphindi. Makazungu isibongo. Akeze la. Awu suka. Akeze la ngifuna ukumrequesta mangiqotha nje le match. Akaqeda match angilinde. Haye kuba igwala loyo. Uyangicasula ngoba manje uma yena nesmoke uyangihupha. Bayakusaba bangisaba beze la ngibabhonye. Baqongqothe. Ngoba manje uma kuyibaba nesmoke bafuna ukubukisa. Abeze la. Abeze nje la. Niyakhumbula the last match we played ku best of 3. Niyakhumbula. So umaze lapho ushenge nihlangane kuphi? Awangimazi mina ushenge ngihlala ngimbona online nami guys. Ngiyifan yakhe kakhulu amfo role model yami. Ngiyafisa ukuhlangana naye ngelinye ilanga. Uthi uzokubamba kusasa akeze manje. Ngimfuna manje. Guys, watch out angashayi iGalaxy asidlulusisi. Watch out angashayi iGalaxy asidlulusisi. Sniper kancane nje nithi 1 point something okungenani. Watch out. Come on kids, fast quick. Oh, thank you. Tuli got a glove and a hammer. Nobuhle got the glove. Thank you so much, everyone, from the double tappers, the gift of everyone, the MVP. Thank you so much. Yeah, mom. You should be grateful that I don't have smoke today. That's why you've been talking too much. You should be happy that there's no smoke. If there was smoke, you'll not even be speaking Spanish. I have been going. You have accomplished your mission. I have been going. Why are you angry, madam? Drop it. Be going now. You have accomplished your mission. You've dealt with me. Be going. Natacha, come and drop I've accomplished my mission. I have been going now. Shebi, you've won. You've taken your 5 streaks. You've built it on my head. Take it and be going now. Have a good day. With your 5. Go and use it to collect money in the bank. Go to the bank. Go and exchange your 5 streaks with money. Eat it raw. Bye-bye, come clean. Wait. Go. Don't add me again. You this guy. Bye-bye. Go away. We'll play again tomorrow, ne? No way. Is anytime you have smoke you want to play with? Because don't worry, just go. I will deal with you. I'll Tomorrow, catch you. me and you, once again. I'll catch you and I will deal with you. You will remove your Zulu tie. This is your tie. You will remove it. This is your Zulu tie. You will first of all remove it. Be screaming Jesus. Yeah. You'll be screaming. I promise you. Don't worry. I'll catch you. I promise you. Bet with me. I'll catch you. I promise you. Go. Shout out to your family, man. Shout out to your players. Bye. Go and shout out to your people off my distance. Leave my screen now. Leave my screen. I'm not joking. No, your family is strong, and I know your followers. They gift, Go. Yes, my family is strong, and you've not done anything on your gallery. Look at your gallery. As empty as someone in the gallery. I'm not even ashamed of yourself. Collect 3 and shine it. He busy with last week. You're reporting me to your fans.
You are reporting me to them, right? Telling them that I smoked. You think I don't hear you since? You think I've not been hearing everything you've been saying? I've been hearing you. I just don't want to say a word. I've been listening Do to you know you. that I did not speak an inch about you? I did You not say said anything about you. I was you speaking about said a a lot. different streamer, You and you're said just a wearing lot. shoes that You are not freaking said belonging to a you. lot. You said a lot, and I heard you. I heard you. Don't worry. Bye bye. You hate Have a me. great evening. Go Hate me away. again Go. tomorrow, 9:30. I will deal with you tomorrow. I Yes, bet okay. it. Hate me Go. again tomorrow, 9:30. All Let's right. hate each other here again tomorrow. All right. Or you think it's by this cheap ass coin you're dropping? Go away from here. Go. Go and rest. Bye bye. Go. Danko Zungu Nation. Ngifuna sibashaye bacasuke. Athole induka kwade. Kanti uShenge is not your friend because he always say he's your friend. How? He's my role model. Ngihlala ngifuna ukumbona. Like one day is one day ngizombona uShenge ngamehlo. Akeze la Nation ayekungijwayela kabi. Uphi? Akasekho live sevalile. Uzongibamba kusasa angifune kubanjwa kusasa mina. Ngifuna umuntu angibambe manje. Manini ke Golos. Yo, Zungu. Hola. May William Allah Boss. bless you, Gulu. Oh my God. Hello, Gonza. Seka Mufti. Gonza. Welcome, Gonzales. Family together. Power tapping and sharing everybody. Gonza. Ate MK go our MK. Love you so much. account. Family together and the welcome family. Oh my God, Mr. DJ. Inshallah. You find a way. Inshallah. Yes. Oh bani labo. Eyaphi Rastafari gang lena? Kwenze njani? Ingobani nina? Oh, bacule. Oh, my local artist ase Nigeria. Yes. Asibabhonye ninga maninike. Ayibuzungu baqhatha namazumba kule game. Nami ngiyamangala thi kodwa ashaya nake niwagadeke emadoda akhe. Anomlungu wasnayipela ibhadi, shuthi uyawathanda. Nangu futhi lo mlungu, nangu ugalwa khona. Ukhona ngale. Watch out here guys. Akasnipe unenje eqolo lamlungu. Akasnipe unenje eqolo. Imgadeke. Nimgade nje kids. Excuse me. Nimgade kids. Uthi akekho right emoyeni. Akunari ngekho right emoyeni ngoba nakuse ngimshaya akasekho right emoyeni. Akuna right emoyeni la ngikhathalela kuthenjwa mina. Right or no right? Xoba mina. Xoba yazizungu nation. Ubone kahle kulona ilanga lakhe namhlanje. Ubone nje kahle ukuthi akulo kwenzakalani manje laba odansile esikhosana. Ethini ingoma? Yeni. Umfoka bani last leli? Kids, niyabayeka ngithi nifuna kuhambela ama-tricks ami manje awu5. Angithi nifuna ukungidlisa ngamabomu. Bazovele bathi 1000 sisale sikhamsile. Musani ukwenza kanje manje usoshawa ngesalamuzi ke manje. Double tap the screen kids asambeni. Abafana bayaqhubeka. Double tap the screen kids, let's move. Give to bafethu. At least ukuze sibe safe. Fana sibe ngale kwe1000 at least.
Bayadlala laba bantu. Nina nizokhululeka nibabone beku3 bashaye. Hamba ama-streaks sesosebenzele kangaka amadoda. Ningayivumi lonto. Double tap the screen, let's move. Ezungu njani la? Ndikhona ngizwa wena. Mhlawumbe bayasloya nje la. Bafethu. Yazi nizothi uzungushilo. Nizokhala ngoNoyana. Please snipe up. Sibe ngale kwe1000. Lapho umoya ngawukhulula. Lapho umoya ngawukhulula. But okwamanje kids. Ngeke kids. Hayi kids bazoshala abantu. Nizokhala ngoNoyana nina. Ngithi mina ke ngithanda umoya wakho wezungu. I was thinking uzongiphoxa Friday ephela. Hawu lutho angiphoxani Nkosi yami, hawu. Angiphoxani Nkosi yami. Thank you so much Mehlo for the hammer. It was a smart move. We're still not safe. Bazoshaya guys. Na kids niyadlala nini. Soponywa la. Bacula. Nina kids. Ngadliwa nje ngiyawuvala. Ngeke. Hawu abasnayipanga. Kwenzakaleni? Futhi abanaso ngempela ismoke kwangcono. Yabo kodwa laba bafana bakithi bebezoshaya singabuyi. Sidlale kancane Zungu Nation. Sidlale kancane kakhulu because if I Galaxy yodwa nje we were out. Hey. Bidine solid 45 number 1. Ngiyakuzwa moya. Uthi umuntu omdala shaya uphi umuntu manje. Ayi suka. Uthi umuntu omdala shaya nangu uAl washaqima. Malume. Hi, how are you? Hi, I'm good. How are you? Fine, thank you. Where are you from? Right, from Saraf. Okay. Arkadaşlar Ngane bafethu. Leyama we shit. Sadlala nomuntu wrong bafana. bir şey diyeceğim. Sadlala nomuntu wrong. Yes. Level 27. Nama followers of 633. Yar, that's solid. Ama snipers akhe. Level 14. Level 24. Excuse me. Hey guys, so let's dlala ngempela. Queen yamahweli le. Lengane iqueen yamahweli. Yalidedela ihweli. Asidlaleni mawala. Asiphumeni kusaeli. Kuligwala lokho uthube. Masiphuma phela kuzohamba wonke lama streets awu6. Kuzobe ngathi sidliwe. Asikwazi ukwenza njalo. Asilweni manje. Double tap the screen lapha esikhona. Ama gifts emengekho. Let's all double tap the screen. Let's all double tap the screen. Let's all double. Uthini lo? There's a ×3 coming, guys. Let's ensure ukuthi we run away. Double tap the screen. Black versus white. Yes. It's a lovely match. Sizofuna umhlaba wethu. Bawuthatha. Ningavumi ke basidli. Wonke umuntu ngicela afake irose. Ngicela sirish target ngokukhulu kushesha. Siya ×3 guys. Thank you so much kids. Target reached. Ngidinga ngisho uzofaka imani gun. Konakeleke. Lo ×3 lo ngicela sidlaleni kakhulu. Mana wezungu si double tap abani wena ngqo. Yebo kimi ngqo. Uthi nswi. La kimi la siphongweni la. Asambeni kids. I need donuts, caps, money guns, galaxies. Ngizo double tap noma sekubhlungisa. Yebo phela kid, yebo. Sense treasure box. Siyabonga. Let's go kids.
Guys, it's gonna be times 3 very soon. Very soon. It's times 3. If you have a glove, Mtsunya it's in. You have a glove, Mtsunya it's in. Money guns, galaxies, donuts and caps. Let's move, kids. Do something. Lo muntu uzo sniper. Ngeke kube mnandi. Ngesaba. Good so. Uncle Buhle. Nice move. Guys, let's go. More caps, bafethu. Wey, ngesaba le match. Angikhululekile nhlobo. Angikhululekile nhlobo. Ngihleli ngesinqa sodwa. Money guns, guys. Money guns. Galaxies. Caps. Let's move. Donuts. Angikhululekile neze kids. Lo muntu usangashiya noma inini. Danko guys. How ukwazi uvumbuka kaphi? Khuphuka sekuyithuba lakhe abanye abasekho. Umencile kabi. Kabi ngifasa kuphuma ngisho umoya. Yes. Double tap the screen. Asambeni kids. Asambeni kids. Awu Mvemve. Follow Mvemve. That's a big move. Follow back uMvemve. Guys, nimgade bafethu. Uya sniper lo sakaliyasha lona. Danko Mthobisi for the lokunjani. Watch out bafethu. Yabolana. Sizobhubha into. Uya sniper lengane. Abelungu nje ungabathembi. Noma ngambona azashaya ismile siphuma la. Uzo sniper ngo last 5 seconds. Somebody snipe this up ngoba useyibonile imatch yethu. Somebody snipe this up. Useyibonile imatch yethu. Awu Mthobisi khuphuka khuphuka konza. Ezila belungu badla umhlaba wobaba. Kwahlukunyezwa izwi lakithi laba. Bhonya manje. Bafethu nange sibuka ke manje. Wey kids. Ngisaba. Kids. Watch out kids. Watch out kids. Danko. Bani kushaka. Unobuhle uthola iglove, ukazi wathola lightning ne-mist. Thank you so much guys. Thank you so much to all the double tappers, the gifters. Asifune nangi lo. Ayi ngeke ngidlala kanjani nalo lo wasifaka u30,000 ekhanda. Angimkhiphe hey. Ngaze siphinde. Khona ukuthi Hawuze. Ngicela ukuthi ithini manje le ngoma weingane. Ngicela ukuthi ifuna ukuthi awusuka. Hello. Hello. Valla döverdin Bani. ya. Ama haklı değil miyim arkadaşlar ya? Ben Uthini? Ani double tap screen ngempela ke simshayele konke lokho akushoyo. Ngoba shuthi kuthukwa thina. Angithi njobe ekhuluma singezwa. Shuthi kuthukwa thina. Ilima ngobani yithi. Ngobani? Ngoba sibamnyama angithi. Angithi qhutsheka kuwo lo shuno ubandlululo. Hani bafe bathatha umhlaba oba. Bathatha umhlaba obaba kids. Ningayivumi lento yenzeka. Uyahleka kuyimanje. Ha, nangihamba kids. Wake up. That's a wake up call. Let's move. Double tap the screen. Let's move kids. Buya kids. Ngabe nisayiyeka ke manje kids. Ngabe nisayiyeka ngempela ke manje kids. Ngabe nisamiyeka ke namiyeka nje weshwele. Namiyeka nje. Bafethu nangu uyiqhomo ebaleka. Double tap the screen. Ngicela simkhubheni ngama double taps kusase eli simbeke eduze. Muvule mic isimuzwe. Angimuzwe. ...20 senedir
Kaç yaşına gittin oraya? Protaç. Ngeke. Ukhulumile ama-roses awu-4 kids ngokukhulu ukushesha. Wonke umuntu akafake lento ebizwa ngani suka bangene ezungu. Sirish target khona manje. Danko, lokho nje engikuthandayo. Layelaningi ngitshele kids. Kuno times 2 nezo. Uyiqhomo somenzani sofaka iglove. Cela neglove ayifake mase uqala times 2. Thina senzani? Si holder back ama-roses asawafake. Sidlala ngama-donuts, ngama-caps, ngama-mannequins. Ngamahweli. Namalayon. Suka sibaleke. We understand. So nobuhle mntakwethu asambeni. Kasi, Mvemve, Thobisi, Thuli, everybody who's playing, every sniper njengamanje ngidinga ukuthi senze lento ebizwa ngani nge-magic. Danko Ncami for the glove. Guys, on the glove, no more roses. Hold back your rose, hold back your rose. We start from donuts. Play donuts and upwards. We glove lapha phezulu. It's times 2 right now. Let's move. Danko, akhona makhathini. Ngiyaqala ngisho umbona le follow akhona makhathini siyabonga. For you shoot nje lapha. Asambeni kids on the glove, donuts, mannequins. Let's go. Asambeni kids. We are not safe at all. Masibabeke kanje. We're not safe. Kids. Asikho safe we kids. Zwaneni ngami nini ngiyanitshela mina. Safe nje into engekho. Double tap the screen, let's move. Double tap the screen, let's move, guys. Ngihamba lengane. Bafethu ukadana uyiqhomo angikhululekile. At least manje wasihleli 3 point something. Masila igalaxy yodwa ngaphezulu. Bafethu asikwazi ukubona lama-streaks asemaningi kanjani. Asikwazi ukudliwa kula ma-streaks. Lama-streaks sesiwasebenzele. Uyiqhoma angadluli bafethu unodoli angalingi adlule. Ngiyanethemba. Double tap lento efana ne-screen kit. We can't be sitting on 317,000 likes, guys. At least asibe ku-500 and something manje. Sibaningi asibambisane. Let's move. Ngathi labo mama bashiso ucream. Khona lokho eqhomo lokhu kuthatha bloshuni. But my battery is gonna run low. Let me take a power bank. Yeah, kids. Watch out for a snipe, guys. Please snipe up. Ingafiki inamba yethu uyayibona. Sisobala guys, singadliwa ngesecond jana lokugcina. Sisobala guys, sisobala. Watch out. Thank you, Mr. Zungu, for charging your iPhone 13 that you bought cash. Danko, nice move, my job. Nice move. Danko, Ntobis, thank you so much. Appreciated. Moya wami ungakhululeke enhlobo kule match. Umthobisi got a mist and a lightning. Akhona, thank you so much. No, thank you so much, mama. One game and I'm done. Ahle namfazane ngiyasho ukuthi igame eyodwa. Andisiphupho. Phuma la. Pitine solid 45 number 1. Yini manje lokho engifaka khona? Ehene, kuyini lokho? Ngiyakuthanda lokho ngiqeda ngifaka khona. That you podcast qabanyanyisa futhi. Ngikonzi. Kuyinto kade ngifaka khona ekhanda. Ubani nimfunayo manje nithi ngihalelena ngenduku. Ukuyimatch uTeddy bengizohamba siyokhokhisa kuye. No kids, kumele ngenze njani? Ngoba akushongo mina ngizwile mina bengithule. U-iPhone oyisholo yena. Wathi podcast. Mina ngithule kids. How? Nalo mfana lo uyile ncasa. Uyadlala lo mfana lo.
Akeze la. Hola. How are you? In grand houses. I'm too good, me too. Ubala Khehla. 1 and done. Here to start, check out baseball. Okay, let's make a damage. Ay, except suku. No, it's Simple 1 and done. Let's make it simple. The day is simple. Okay, What's the punishment day? match. Okay, if you lose, you twerk. If I win, you twerk. Ezu. Ngaphansi konyawo lwendlovu. Ngithweke. Yile mfethu, musulokhu udlala lama games angekho. Simple 1 and done. Ngeke ngithweke mina ngiyinkunzi mina. Okay. Wacabanga. Double tap the screen kids. Singavumi ke manje. Sibalekeni mawana. Let's go tap Mastrix akithi lawo. everyone, let's go tap the screen. People, I am not knowing you. Yes, False. Wow. I thought I was the one leading the time. Let's go kids. Let's go together on times 2. Do some truth bakithi. Do some truth lapho bakithi. Ngenzele lokho kuyi-fact kids. On times 2. Akabuye uthuli samdinga here. Akabuye. So let's go on times 2. Come on kids. On times 2 together. Let's move. Sadliwa kids. Come on kids. Double tap the screen. Let's move. People on times 2, come on, let's snap together, snap together. Together bafethu. Ndawonye baphemu. Double tap the screen, let's move. Double tap the screen, let's move, guys. Everybody, double tap the screen, send gifts. People, double tap the screen, send gifts. People, we can't lose it. Please, we can't. We just cannot. Let's ensure we can't lose this match. Sikwazi Nhlobo. Siyaqala nokudlala nalenkunzi lena ayikwazi ukuzivulela ngenduku Nhlobo. Ngiyanqaba Zungu Nation. 8 roses guys. Everybody send a rose. Send a rose. Send a rose. Let's go. 8 roses from everyone. Let's go. Roses from everyone. Let's go. Rose from everyone. All right. Rose from everyone. Let's go. Rose from everyone. 8 roses. Please let's go. 8 roses. 8 roses. Let's go. 8 roses. People come on now. 8 roses. Danko. Amadoda. Hey, madoda singalenzi iphutha. Awu suka. Singalenzi iphutha madoda. Awu. Usadelelile lona ngizomshayela ukuthi ukhuluma isinika. Guys, if you have a glove, please, maqala times 3, put your glove on. We need that glove. Noma ngathiwa Nkosi yami uyadlula, hlala nathi njengamanje. If you have a glove, put your glove on. Sambeni. Yandinga madoda. Put your glove on. Let's move. Put your glove on. Let's move, guys. We can't afford. Nakia, danke akhona. Appreciate. Guys, on the glove. Play on the glove. Everybody play on the glove. Let's move high, guys. Unabantu. Ngaza funa ukusnipe. Do we have a glove? Hey, drop a glove, people. This glove stays there. Okay, all right. On the speed, people on the hey, on the glove, people on the glove. Let's go together now. On the glove, people. No rose on the glove. On the glove. Let's snap together on the glove. On the glove. Everyone, let's go on the glove together. On the glove. On the cloud, everyone, let's go on the cloud. Okay, we're getting one galaxy, people. One galaxy. Can we get in one galaxy? Shit. Fuck, what the fuck is this? Wona madoda. Asukani man, sengifafile mina. Asukani. Sipikile madoda. Uthi bana hlanza izinqa. Mina
Asukani madoda asukile. Asukani madoda asukile. Suka. DJ, thank you. Madoda. Okay. Insizwa mthola simfowethu. Okay. Insizwa Okay. awuhloniphe umfana akhe. Ngempela mina understand ukuthi umqhela awuboni. Okay. Awuboni. Ziwa maziwa. So uyangusisi. So Ungasesunile kusangashintsha amaplate. Kunama-snipers angiplani. So inamba yethu seyibonile usangenza noma yini. Last 10 seconds. Sithi ukuthi introduce. Sithi ukuthi introduce. Akho, lapho wasithenga kahle. Khofa ngibona. Madoda. Ngithanda lapha madoda. Inkunzi mindeni. Hey, Thobisi. thank you to Tholi Java, Glove, thank you Master, like thank me. you to Black, Khona. thank you screen, thank you for chatting, for Akhona everything. amaphathini. Azisha Maskal futhi. Maskal, You wanna go again? Okay. Maskal. Okay, wait just a second. Akhona wathola iglove ne-mist. Uthuli wathola iglove ne-hem. Alright, woza. How? Tholwa ukuthi yimi lo. Masieni. The Maskal. last match, my guy, though. It's Maskale. my last match. Maskale. Okay. Hey, everyone, let's go take place. Come Alright. together. Come on, together, people. Everyone. Uyazenza. Uyazethemba futhi. Ake, ngithanda imisinjalo nje. Awu suka. Iphe nkunzi. Akhona amakhathini. Ngiyahlonipha mina kakhulu futhi. ×3 kids. ×3 kids. Move. U×3 bafethu asisebenze manje ngoba singangawuthola kulo wesibili. Ngavele kube u×2 lokho kulandelayo. Gijima manje. Nangebuya. Watch out. Ubuyileke manje. Useduze kwethu. Baleka kid. Soka. Nangishiya. Hawu. Uyaphi? Athi uyaphi yena? Nayi ndoda la. Ayikenye. Nayi ndoda. Awu suka. Nayi ndoda. Akawuhloniphi umqhele ukhuluma isingisi man. Suka. Khona madoda. Nenebula. Asuka nami sengicasukile. Akawuhloniphi umqhele. Hawu. Suka. Kuya kids. Hawu kuno ×3 ozayo. Sisazobusa. Sifinye ngendololwane kids. Suka. Nginithanda mase ninjena ke kids. Ngithanda lana. Hayibo. Level ship akhona inkunzi kakhulu. Inkunzi mawala. 5 roses kids. Thintani lo muntu ngani ngalento ebizwa ngesibhaxo kids. Suka bangeneni manje. Uzongenzana ngiyeke izolo. Endoda. Now ×3 kids. Put your glove on. Let's move. Put your glove on. Khona bethola iglove, akafaka iglove yakhe, sifuna ukudlala kuyiglove. Lo bethola iglove, nakya we have a glove. Play on the glove, bane glove nabo. Play on the glove. No more roses, guys. Enona. Double tap, play on the glove, guys. Play on the glove, kids. Enona. Play on the glove, kids. Let's move. Asibambisaneni, bambi khona lami ngibambi khona, bambi khona lakho ngibambi khona lami. Suka. Gijima wethu. Kwaba madoda. Asusebenza ×3 ungakapheli asukuphusheni. Ungakapheli. Enona. Inkunzi la khona. Yodwa inkunzi madoda. Suka. Ungishaya ngehema. Soke sibone. Uyanginemba. Soke sizwe. Ilindeni kids, 30 seconds kuphela. Thula nithi do. Akhona after match sicela urequest asimenzele iqiniso. Uqinisile. Akhona sovala ngaye, akhona ungahambi iziphela imatch kuzodinga ukwenzela iqiniso. I need ukwenzela iqiniso. Relaxani kids. Sesiyaphela lelo khunjana. Nakhya sekunjalo ke kids. Titinya again. Suka angene mfana. Titinya ke manje kid. Double tap the screen. Play a big gift usanga sniper nami nini useyayibona inamba yethu.
Awu. Iyathi indoda. Iyathi indoda. Hayi indoda. Awu so. Inkunzi ekhona. Inkunzi madoda. Awu suka. One glove ngo last 30 seconds bafowethu. Ngifuna siyifake egcineni iglove. Sithi glove ebese simpressela uyazi ngidinwa njani nalomfana sibange isini. Nami ngicasulwa yikho lokho ukuthi ufuna ngidlalisa isinqe mina. Uthi mina kangiphenduke ngibheke lena ebese ngibhansa ngezinqa. Asuka sengicasukile. Faka iglove ngo last 30 seconds. Sigijima. Someone. Faka iglove. Faka iglove ngekhidi manje. Someone. Snipe kids. Yeah, we have a glove. Let's all play on the glove. Let's play on the glove. One flying jet, nje. Come on, One flying jet, nje. Nangifuna amajethi. Come on, kids, on the glove, kids. Don't snipe me again. Don't snipe. Leave him. Don't care about the will. Let's give him the money. Noma ngathiwa ubufuna basinayo. Thank you. Trouble mask in you. Go to the news. Uma uthophele bhuti. Uthobisi uthola iglove kanye We're not ne-lightning. desperate for a Khona win. iglove If we lightning. want him to win, we're going to win. Wamnumzane. Just we don't want to win. Tweka-ke manje. We don't want to win. If you want him to win, we're going to win. We're like, because we are desperate for a win. Because Tweka-ke lapho manje. Isikhathi sokutweka manje. no, I was. We can if we can play now. I don't want to play. I can. Uthe ufuna ukutweka. Tweka mnumzane. I said. If you win, you twerk. If I win, you twerk. Hey bonke uzenza uclever ngesilungu esingekho manje. Ngoba phela udliwe manje fanele ngabe manje sinqa sibheke phezulu lapha. Awubhonya. Bhonya kumele izinyo. Danke kids. Ngiyithanda isinjena. Ngiyithanda lapha ke my kids. Ngiyithanda lapha kids. Mayisinje. Ngiyabonga madoda. Ngiyabonga kakhulu. Let's play last match of the day and then we sleep. Last match and then we sleep, guys. Thank you so much from everyone. Bafo. Njaya mkhamba kanjani? Right, unonjani my brother? Man, uyazi mfethu ama live. Yeah. One and done. Ufuna ukudlala ama game? Yeah, just one and done. Okay, Were you not playing? playing? Singadlala, bengidlala. Okay. Sure. Guys, let's Double tap the screen kids asambeni ke futhi. Same energy. Nalo niyakhumbula ukuthi wathatha ama streaks ethu awu 21. Wasiphuca ama streaks ethu awu 21. So asingaxoli, sinenhliziyo embi. It's the last match of the day. Asifele kuyi. Kids, ngiyathemba. Times 3 kid, do something. Baqalele akhona ngiyakwazi ukuthi uvele uyidonse uyithi. Baqalele isuka, bakuze ukuthi ufike ngamandla. Suka. Suka. Iyathi indoda. Iyathi inkunzi madoda. Nakya ngitheni akhona inkunzi nje. Phekwa akhona. Phekwa. Awu suka. Hayi nangebuya kids. Watch out. We are not safe at all. We are not safe at all kids. Watch out. Akwazi uthatha ama streaks ethu lawa ngenqaba lapho. Ngenqaba lapho madoda. Ngeke afike siphuca 21 streaks aphinda azosiphuca namanje. Never lapho ngiyagoloza lapho. Ngigoloza amawala. Kuzoba ne bonus mission ka 30 seconds kids. Izobe fast ngokusheshsha ka times 2. Ngidinga si motivate fast ama gift aphuthumayo sibaleke. Nikhumbule sine grudge asixolile. Wasiphuca 21 streaks lo muntu. Double tap the screen. Do something. Basakhona othuli. Mthobisi usasekhona 5 roses kids.
5 roses, kids. Each person send a rose. Let's move. We're not safe, guys. We're not safe. Dango. Oh, suka. Inkab zami sasekhona naku ngayiboni, guys. Times 2 na ke manje. Put your glove on. Glove, put it on. Put your glove on. Let's move. No more roses on the glove, kids. No more roses on the glove. We put the glove. Siyabaleka. Akhona. Oh, suka. Wenkunzi nje. Asibalekeni kids. We're not safe here, masilanake. Lanake, this is where I'm not happy. We are not safe. Danko, akhona. Iglove bafethu khona nje abathola ama glove. Obana abathola ama glove, guys. Let's move, kids. Danko, we have a glove, guys. Let's all play on the glove. Touch the glove. Let's move high. Danko, gazi. Kubo madoda. Namhlanje ayilose. Imatch yokugcina le. Khipha konke okusemandleni nje manje. It's the last match of the day. Do something. Awusuka. Kuye madoda. Ningavumi ke madoda ngoba uyayibona imatch ethi kanje. Watch out. Ibani la. Danko guys. Awusuka. Double tap the screen, kids. Asambeni. Double tap the screen. Asikho safe nhlobo nakancane. Unama snipers ayinkunzi asangafaka nje ilokhu njani. Got 10,000. So watch out, kids. Hey, wazwangilwela wemuntu. Akhona nobuhle. Bafethu ngizobakhuphula nobuhle no akhona after this match. I need to raise them up. Sibenzeleni iqiniso for 5 minutes, please. Ngeke. Let's do. Aw suka. Double tap screen lapho wena. Lala ngibona. Manenike kids njengoba kuzoba sal 1 minute. Kusangashintsha amatafula kusongonakala izinto. Kusangonakala izinto kakhulu. Ngifuna gift emawala because match ethi sobala. Uyayibona. Ngo last 30 seconds ngifuna sindize kakhulu. Yo. Ajono wapiga perisha wanyiwa shema. Nakho ke ngifuna zakhulumele sisitwana esinje nako ukuthi khwanyiwa. Ngifuna leyo party leyo ke khwanyiwa. Yebo ke kid, faka iglove musasekhona iglove. Put your glove on if you still have a glove. Guys, uno times 2. Come on, I need a big gift. Let's defend. Not again. Let's move. Not again, guys. What's up to 21? Strix way too low. Not again, guys. Uno times 2. Somebody snipe this. Somebody snipe the match. Uzobuya lo muntu lona bafethu. Somebody snipe. Weshwele. Come on, snipe. Tako lapho. Qaba ngami. Asuka sengicasukile. Suka. Iyodwa inkunzi njena. Hawu siyabonga madoda. Siyabonga kakhulu madoda. All the double tappers, all the gifts. Thank you so much, my brother. Shepherd, thank you so much. God's favorite, thank you so much. Small by Sane, Winter, Ricky, Mama Rile, Elizabeth Z, to the whole team members, guys. Thank you so much. Man, thank you so much. Shout out to players, thank you so much. Thank you so much. My brother, thank you so much for the game, okay? Thank you so much. Sharp. Family, ngiyabonga madoda. Ngibonga kakhulu. Ngicela ukukhuphula the 2 ladies. Umthobisa bala ekhaya vele siyabaza umthobisa bala ekhaya. Ngicela ukukhuphula the 2 ladies. Unobuhle no akhona. Balenze kakhulu iqiniso osukwini la namhlanje. Akhona nonobuhle, please accept. Bese niyangena. There's no need to invula ama camera, but please just join and come. Nogazi. Khona ukugcina kuthi ugazi. Woza mntakwethu. Funa nje umthola nobathathu. Nilenze kakhulu iqiniso namhlanje. Mawala. Iqiniso leni beli extra. Gazi phuthuma mntakwethu, phuthuma kid. Simngawe mama. Ugazi wenza njani manje phela? Phuthuma gazi, ngimngawe manje.
Also, sekhona. Okay, sanibonani. Ngiyathemba ukuthi ngiyaphila makhosazana. Ngithi angidlulisa okukhulu ukubonga. Osukwini lanamhlanje nekhuphuke kakhulu makhosazana. Lokho siyakubona phambi kwethu siyizungu nation. So nje ngithi angidlulisa okukhulu ukubonga. Usho lukhulu kimi. Mhlawumbe nikuboni mina kungaphezulu kwesandla kimi. So nje ngifuna abantu banenzele lento ebizwa nge-truth. So everybody, njengoba siwu-300 and something la, please follow the 3 ladies. Ngiyacela. Let's follow all of them. Follow 3 minutes nje guys, senzeni i-truth. Ukubonisa ama-followers abazonika yini. Okay, ugazi na-400 kwamanje. Unobu-22. U-Akhona una 113. Ngibona umehluko guys. Wonke umuntu, let's follow these ladies. Bafuthi iqiniso sizwe nation basenzelile. Can I see a change? Ngizobehlisa ngo-49. Njama 46. Let's do ivari. Please, ngicela ukubona inamba ikhuphuka lapha. Ngicela ukubona inamba ikhuphuka. Let's follow them. Let's follow them. Follow Nobuhle, follow Ugazi, follow Akhona. Follow Nobuhle, follow Ugazi, follow Akhona. Enye into ebalulekile guys, if we sniper some and you wanna advertise anything, you can inbox me and I'll promote your business or whatever that you have for free. Yeah, as a sign of being appreciative and showing gratitude. Sugar, zungu mfana. Follow one nama kuza. Follow when madoda. Okay, ngiyanibona ngale kunobuhle. 346 ngimbona Ugazi. Ngibona Ugazi ube 400 Ugazi. Ngiyabona aba 31 kodwa abasabancane sibaningi kakhulu ukuthi ngafollow 31 kuphela guys. Follow Ugazi. Bese ku1 bani 114 Akhona 133 manje. Let's add guys. Let me see a solid number. Majongo bakithi aniganiwe bakithi naba abantu bakithi abathathi. Mabethathiwe Nkosi yami wonke umuntu uyathatheka lapha suke khona. Follow lapha ubeke emathubeni okuqomeka please. Bapheme ngimfuna umuntu othi akafana ifumane la kwami. Follow na makhosazana. Inamba angiyiboni ikhuphuka madoda. Angiyiboni inamba ikhuphuka. Ikhuphuka kancane madoda. Follow the 3 ladies basenzelile iqiniso namhlanje. One more last minute bafethu. Sibafolloweni senze lento efana ne-truth kanje. Asiqhubekeni. Sibafollowe madoda. At least each person akafollow abantu abawu-50 at least. Aphume nama-followers awu-50 plus ku-live weZungu Nation. Yabo nje manje ulokhu njani Ugazi ukuze afike lapho ushotela abawu-12. Unobuhle ukuze athole i-50 yakhe. Konje ubeke bani yena? Ubeke 3 asakhumbula. Konje ubeke 3 something kids. Athole nje 50 followers wosuku. Akhona naye bafethu 50 followers wakhe wosuku ngiyacela madoda. Naku senze double tap the screen manje. Kodwa ku-right. Follow the kids bakithi kids. Follow one nazi kids come on. Nilibonile iqiniso labo guys. Into esele masekenjana amadoda sibafolowela kakhulu ukwedlula 30 29 28 27 26 25 24 23 follow them 22 follow them 21 20 awusuka 19 Nkosi yami bafolloweni u18 lolandelayo ezala u17 awubheke nje sesiku16 ke manje naku kuthusha u15 14 kids follow them 13 ibonus ball asibafollowing kids sengiba nawe kwangcono sengiyibona ke inamba manje suka hayi iyashoda kakazi Ugazi ngazodlala ngokazi bafowethu ngizocasuka I need 2 followers azofollow Ugazi beku 400 shoda 2
athole 50 wakhe wosuku. U-Akho sashoda nje 10 yonke. Before ngibakhiphe bafethu ngicela ithukakazi. Okay, seyitholile ukazi. Ngicela i10 ka-Akhona. Wonke umuntu athola i50 yosuku yakhe. Ngicela i10 ka-Akhona bafethu. 10 people please follow Akhona. 10 people please follow Akhona real quick. 10 people u-Akhona engena ube no-9 followers. Unobuhle ube no 300 engena. Oh. Hey bokonakele kuvalwe ngekati emnyango. Umadoda anisakwazi ukushela. Anisakwazi ukushela. Umuntu sengaba nama followers awu99 nikhona ningamajongo ningaka. Uzoshelwa ngubani manje ngamsheli? Hawu emadoda. Double tap ayi Nkosi yami. Double tap the profile and follow. Double tap the profile and follow them. Ya siyabonga kakhulu bafowethu. Ladies nobuhle majobe gazi akhona amakhathini. Ngithi ngidlulise nje ukukhulu ukubonga amakhosazana nesithwalile obusuku namhlanje. Ningadinwa futhi sihlangana la ekhaya every day bakithi ngo9:30. Nakusasa futhi nimeme nabanye nibe khona futhi nani bakithi gazi awu Nkosi yami kids. Nibe khona nani futhi ngo9:30 kusasa. Siyabonga. Thank you. Hayike bathi nje sizodlula nje namhlanje. Asiphendule. Aningiphenduli ngani kids nginibuza ngizoba khona nani? Sibakhona. Sizoba khona. Mina ngisekhona. Ngaze ngahappy mawala ke manje. Siyabonga kakhulu guys. Let me take you down sivaleni ubusuku. Thank you to everyone who was here. Shout out to all the big players. Lies now njengamanje uThuli, akhona amakhathini ukazi nobuhle, Mongcami, Umthobisi. Thank you so much guys. I appreciate you guys. Even Lama double tappers guys. Thank you so much. Lama double tappers they do a lot for us. Kube laba bakwazi ukusenda ama roses kuphela. Ukhulu lo rose balekile. Until the biggest gift ekhona. Really appreciate you guys. Ukamageba bafethu uthi nje ngizogifta ngisho singasenayo igame. But thank you so much. Afo inkomo ngilibonile itruth lakho kade ngibizela lona lenzini. Siyabonga kakhulu bafethu. Enye into Inzungu Nation guys ukuze ngikwazi ukuyibona mayingena. Ngiyibona nganawo la amanzi. Guys uyabona seduze kwegama lami negama la yobuhle. So yonke Inzungu Nation ngiyibona ngalawo manzi lawo kimi ngenthawu yangena Inzungu Nation. So ugxivizile madoda abangakagxiviza abahambe bogxiviza kwi profile yakhe. Siyabonga kakhulu ladies. Anginibhonculeke kids. Anginibhoncule kids. Mthombo ushawa network yini? Thobisi. Welokhoza ngishawa network lana khambani. Ukuthi ayibambe phansi. Ibambe phansi. Uzeba umnyameni unjalo nje. Bangazi into eshawa network wena. Yimi mfowethu, yabona iyabheda namhlanje ibheda ibhadi. Ibheda nje ibhadi. Ngingasho ukuthi nina nani izinto ezengichazayo la. Uyabonula manje. Ubonula ubufakazi. Ubalekelana kodwa mina nginebhadi mina madoda. Hey. Ungicasulile. Ubonile kodwa bese konakele vele. Ngiyakuye ufika ngichomela uthi wena akushaya wena. Hawu. Usho njalo. Hayibo yazi nation wathi ngibuya. Umelani uthini?
uthi hey uphumelani ngiyabona kwenye mina matchini ma-weak uthi uthi ngiyayibona ngiyayibona ma-weak mina ma-weak hey ngiyasho ukuthi hayi kuyabona ukuthi hayi khona into ezayo bezobhubha injubo hayi funa simbambe enganakile yazi simenze njani simfune u-best of 3 simfune u-best of 3 njengoba sihlale sidlala u-best of 3 bekunamhlanje kuphela la sithe khona sodlala u-1 and done simfune u-best of 3 simiyeka win imatch yokuqala simiyeka win imatch yesibili hayi akumele simiyeke imatch yesibili ngoba manje uzoba ngathi sekuphelile kumele ayiwin yokuqala le yesibili senze ngathi asina smoke kwimatch yokuqala mhlawumbe asishaye nje siyihlalele la ku-600 emva kwalapho ngematch le yesibili noma singagijima ngama-lion bafana noma kuthiwa sisimluma iqolo nekhanda ku-right ubheke emishini ayi uthi kuyangihlula ukuthula shema ngifuna ungasho hayi akuthuleki hayi kuyangihlula ukuthula shema hayi funa kuthule nje yabona ngiyoyibamba amatomu futhi mhlawumbe kusasa sobona ukuthi sidlala nini naye mhlawumbe kusasa sibamba hayi man suka kusasa besithena mhla fuck siflopile Monday sathi siyolanda labafana laba ilo amakati ngikhohliwe mina ngikhohlwe nya mina yazi mina ngiyajabula umdlala nabantu abona umjito lophuma manje awumjito uphuma manje ukunikeza le challenge ubone nawe cha yabona ke la Lava unzima lo ngitshele mina phela ngisuka ngimanipulate mindset nje nama followers akhe uyadlala uTeddy fethu ustrong wangiphuca mfethu 21 strikes wangiphuca so vele nginenhliziyo imba angisamthandi nje ukuthi angijwayele kabi kodwa masiphethe uthi awunanga uthuli mfethu awunyusa uthuli phela ayibo uthuli hlezi siphambana nje doda Thuli requesta uthi ukunyuka ufika athi uyolala mayesebona ukuthi ziyakhala aphinda abuye ayifuneki lento yokuthi ngaso sonke isikhathi nje siphelela lapha ezansi makudlalwa makuphela imatch that's why bese ngiqala nje ngiyenza into ukuthi after match sikhuphula abantu awumjimi kazwelonke inkosi yami sanibona awubona wethu kunjani ngiyaphila kundana emthomo ngiyaphila screenshot nesifunelo sakho ngishaya manje wona hawu ezalini good yeah iPhone ngakheshe ungakwazi ukuvula camera for a second lapho khona ngiqeda kugeza yazi ubuso nje ngidinga ubuso bakithi hayi umzimba ubuso nje shembe imanike isecond njalo nje lilona yangizokulinda nje second njalo konke ebalekile crucial engiyibona ingaba yinhle la endlini yami la uma ngidlala njalo hayi inkunzi kakhulu into yokukhuluma isigisi esiheavy lezo uzixabana mbolethe omunye ufile ngisidede ngeke ngithini uzile omunye okhuluma isigisi amanika ukuthi simenzeni tshela ngiyasithethela masiputshukile yini mali network line lokungenza nje
Ngiphumile sengibuyile bakithi. Iyabheka. Vula ikhamera mama isekhenjana nje lilodwa. Seku-11 lapha Yesu. Yeah. Nakho nje ukuthi ngiyangiyeka ngijuluke ngize ngikhumule ubuhle bese nizothi ngivula ikhamera la kuyangidina njalo. Exolisa sezehlisa wrong. Kuyangecasula. Thina's wrong bakithi thina's wrong. Bafethu masikhuluma ngalezi inkundla ezivike. Ayoma koya bala ekhaya. Awungeke thubekupha nekhamera ngifuna ukulala mina vula bo. Hayi bakithi ngiphincile ithawula la ngizama ukuziveza kahle ubusophela. Hey vele fihla amanuzi mntakwethu. Uveza ubuso bodwa. Inuti lami. Engwalivezi inudulo bakithi lutho nhlobo. Uthi uncami sesigebhile. Ngami ngeke sizwane njalo. Ayikhiphi imizungu shem. Bese nje ubuso isekhenjana. Haweni. Ebese ngiphumula angikhathele ngimvithi lapho ngivufo. Ndoda njalo ngakhohlwa into esikhuluma ngayo. Ngeke ngikhohlwe kuleyo. Ngikhohlwa. Now kumele usandeleza impilo. Amukakhohlwa futhi ngiphinde ngize la ipanel yakho. Uyangidikila. Ivulekile yini? Masusele yampahla le. La parcel. Leli parcel engilifunile. Awubala la. Sisa izandla. Imani. Ngavele inuti lami. Hayi lutho aliveni. Okay ke? Awuzungu screenshot. Njoba sinu kuphela. Posta kanjani lapha emva kwami isithombe senude. Sesinu. Okay. Kuzenza forecast kumhlobo isibukani phela. Hey. Ngize ngiphashile ngiphume emadini. Uzungu wonke lona. Hawu inkunzini. Papa yini? Madoda ngeke. Silaleni manje konakele uhlwile. Bafethu. Follow lethule bafethu zinkunzi la ekhaya lezi. Masiye empini. Ngisuke ngibeke wona magubesi phambili. Eyoluma umuntu. Bese kuba yini ke ama-pitbull ke ngemuva ke madoda. Yabonga kakhulu bafowethu baphemu hayi ngeke siphumuleni. Vale kaphela ngani. Excellent. Sharp man. Alright man simple Jibos. Nakhi. Hayi no. Bafethu ubusuku obuhle obunenzolo. Siyabonga kakhulu madoda. Silaleni kahle, silaleni nenkosi. Nakusasa futhi same time, same place. Siyalifakela Zungu Nation passing out.